Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bahluleke nokuzibamba abalandeli bakhuzana impungo senkundleni zokuxhumana emva kokuzwa ke indaba ethe zabajabulisa ababekade bazilinde ngabomvu zokuthi ke uKhuzani uzolungisa kwimbewu njengoba ke wayevezile ngaphambilini ukuthi ke uzolungisa emidlalweni imbewu dasithi kwabhalwa ke nasemaphepha ndabeni kodwa ke kuye kwaya ngokuthula abantu abaningi bebengasathembi ukuthi ngabe ngempela yiqiniso kanti ke uthe uKhuzani mayifaka iclip le esho ukuthi ke abantu mabalindele ke bebukele omabona kude namhlanje kusihlwa ke bavele ke abantu baxhumela phezulu bekuyiclip ke ethe ya trenda kakhulu enkundleni zokuxhumana osukwini lanamhlanje. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi ilanibolo khona le video mangoqala usijonele elikhasi wamulekele igama lami usibonga konke wakandwande mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Bekuxwaka inkundleni zokuxhumana kubalandeli baKhuzani kusho nje ukuthi ke bajabulile abakwazi nokufihla ngisho injabulo yabo emva ukuthi ke uKhuzani ehambile waya lapha ku Instagram account yakhe waseke etshela abantu ukuthi ke mabangalenzi iphutha lokuthi namuhla kusihlwa bengabukeli umdlalo imbewu desithi njengoba ke phambilini wake kwavela emaphephandabeni futhi ke naye wa-announce ukuthi ke uzodlala noma uzovela ilingisa emdlalweni wembewu kanti ke abantu babelindele ukuthi ke into ezokwenzeka ngokukhulu ukusheshsha kanti ke kuzothatha isikhathi njengoba bebengasathembi nanokuthi wayiqinisile kanti ke uthe maye announce yona lento bavele baxhumela phezulu kwaba udaba ke abalijabulela kakhulu iclip ke abeyifakile itrende kakhulu abantu ke beyishare ezinkundleni zokuxhumana ezahlukahlukene besho ukuthi ke elabo iqhawe lehamba lodwa futhi ke lenza izinto zenzeke ububona nje ukuthi ke injabulo ibhalwe emehlweni abakwazi nokulinda kanti ke naye uKhuzani impunguse utshengise ke ukujabula futhi ke washo ukuthi ke kumthokozise kakhulu lelithuba alitholile kanti ke ake ngizwe ukuphawula kwakhe ukuthi ke ngabe ukuthini ngaye uKhuzani impunguse kanye nabalandeli bakhe ababejabuleke behluleka nokuyifihla injabulo yabo mina ngingintatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.